nanoma nyangibona umusa wakhe namangazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele. Awuyasho uNgqulunga, uyasho uNyanda Yemkhonto. Nanoma nyangibona umusa wakhe. If it wasn't for the tragedies, the miseries I went through, I wouldn't be here. Abanye bahlehle eduze kwami uma kwenzeka lento ye-transformation. I lost abantu ababeclose kimi ngoba lolu hambo akulona olweningi, lufuna wena wedwa, luchutha impilo khona uzosala ube wedwa. Lususa konke ucabanga ukuthi kumele engabe ubambelela kukho, uyakwazi kuwena. Yabona namhlanje ngithola ama-confirmations akhuluma ukuthi kune-impact engiyenzayo empilweni zabantu, namanje ngisamangele namanje ngokubuka la ngisuka khona. Yabona, backward never. Backward never, man. Backward never. Angifuni ukukhuluma ngento eziningi eziphathelene nami la ngisuka khona, but ngifuna ukukhuluma ngela ngiyakhona nala ngikhona nje manje. Ukuthi it was for the better. Eziningi izinto ezenzekile, it was for the better. It was for ukuthi kusizakale lo muntu. Yabona, ngicela wazi namhlanje ukuthi i-reality ayikho i-reality eyenzeka in isolation. We are in the net. We are in the net. Ayikho i-reality eyenzeka in isolation. Konke lokho kwenzekayo kuwena uyokudinga ngelinye ilanga. Konke lokho kwenzekela kuwena ngelinye ilanga omunye uyokudinga ukuthi wena ucabanga ukuthi uzele wena wedwa la emhlabeni. Awuzele wena wedwa la emhlabeni. We are in the collective reality. Wena ucabanga ukuthi uma kufezeke amaphupha akho kuyobe kufeziwe, ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. That is why